Ubusenza namhlanje inkonzweni. Ngoya ngizele ngihlabelela. Ngiyakuzwa. Abanye bayangala. Abanye bayangala. Ngabuthwala ngengoma nami. Mama into ongenzayo wena inkonzweni namhlanje. Ngithomoya kuphela baba ngibiza la. uJesu befike qathatha namhlanje. Yabona la sishumayela khona baba. Engathi ngakuphumula amadela. Hayi wena mfana. Hey mama. Waze wasithwala uJesu. Kamnandi kanjani baba? Mama izinto obuzenza. Ngilana ngoma baba ngila. Abanye bayangala. Ngiyala zikhathi zethu kusakhula. Hayi wena. Baba ngithi ngikushadela. Kanti awuthanda wona lamadevu. Hayi. Sithi nje abanye bayangala. Abanye bayangala. Abanye bayangala. Abanye bayangala. Abanye bayangala. Abanye bayangala. Ngikhupukisela ngomoya. Mama. Lalela baba yabo inkonzo ishaya namhlanje. Mama. Khona enye inkonzo ke kulindile ekhaya. Usho ukuthi kule nkonzo bengiyenza namhlanje. Ukhona enye ngilindile ndini. Thini wena? Hayi musukudlala ngo. Musukudlala baba. Mama. Phuthume ekhaya ikhona. Sigeze nje baba ngibese ngikwenzela leyo nto engizokwenzela nokudla kube right. Ngibese Ayibo mama. Yini manje? Ayibo mama. Yazwa ngijuluka mama. Ujulukiswa yini baba? Mama enkonzweni. Enkonzweni namhlanje. Baba u right? Engahle mama. Mama ume. Yini inkinga baba ubonani? Yini? Mama. Awe ubona lamantombazana? Cha mama. Nezi lapho uNkulunkulu uyasho mama lapha ezweni. Baba usufuna abantu abanje esontweni lakho manje. Mama. Baba baba. Mama. Abantu abanje esontweni lakho. Hayi mama uma. Awusanibonani bantwana bami? Hey mfundisi. Hello. Ingane mama. Baba, yini manje? Kodwa ke phela uyazi vele ukuthi uswela lapha kithi. Baba saba ikhona yazi. Baba. Mawara. Mfundisi. Baba kulindile inkonzo. Baba. Mama. Baba kulindile inkonzo. Into ayifaka Italian manzi ke manje. Sihambe. Sihambe baba yekho into engale ngani. Follow